Iham sana kinisi, nendele pate na awenera. Oh, papá, naman!
Yebo. Usekhona. Yebo. Ngibone insizwa la. Hapo mantombazana. Izinto. Ngibona ukuthi abalisa bathi nginekhala ngizokuthi. Eko. Yosina. Abenzi khona phakathi. Ngicela kakhulu la kuyaziwa la kunanemniswana khona la yomankani yabo. Kunemniswana la kwaMasasa okhona njengamanje. Dinomination yabo. Kwi-best mankani. Kwi-category okuyiyona ebukeka inkulu kunamanye ama-category. Ikhona kuyona leyo. Bangakuvotela kuyona ngiyacela ngempela ungivotele. Uqala ukuhlama, ubhale ukuthi ugudlayo bese uvumela ukuthi WC. Cela nje wenze njalo ufike ngendlela namhlanje wenze njalo. Ngale kwalokho uma ungenzanga njalo ekufika ukuthola. Yes. Ngiyayazi yabambe isikhithi leyo egqumeni. Ngiyayazi. Mhlawumbe omunye uyagideka ukuthi ubanyele kwalo osisithi njengamanje. Ngukuzami mina ngoba kungosekade manje awanele. Akekho umuntu omnyamuzana ngaphandle kwalena imbona. Le-album kaGqumeni Security imina engaqedela ingoma ezu-6 ezayishiywe engayiqedile lezo. Ngiyazi le ngoma lena engunya manje nayazi bayithi ulele kangaka. Ngiyabona ukuthi akuphelele okoboko bantwana kithi. Kuthathwe ngelabo nalaba kithi. Into enkulu leyo ayishaleni inhlobo. Ngicela ukubhalela ingoma esamenzisi. Nakhona adona Thank you.
Bawah sudah kukur.